Sanibona noyingane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi namukele kune channel yahamba phambili Radio Inkezo. Mina lami igama ngumpeza uNtuthuko wakhumalo bathi ela sibona abakhomedi. Ngalo kwethu-ke kwakuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi ngizophinde ngicela usubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke. Ngaza kwethu-ke hothi-ke thina sesizitholile sesisazi sivele-ke sinihlephulele kwizona ezihamba phambili. Kuvele ukusho ngomculo amaskandi ohlasele umphakathi waseGahesi eGauteng, wacishe wafa eshaya ngamatshe esola ngokuzama ukuthumba ingane isiqashi sakhe efuna imali yerenti ngodli. UBoBo umfana Wepiki Mhlongo kuthiwa-ke usephapheme esibhedlela, kuvele ukuthi akazange azama ukuthumba ingane. Osondelana kakhulu nalo mculi uSizwe Maphanga odume ngelikaMancamisa uthe empeleni isona isiqashi esaqhatha umfana Wepiki nomphakathi ngokuphumela eminyango sishaya impempe ngesikhathi efika khona ezolanda imali yerent. Umuntu waba yisigebengu lapha kwaba yisona lesi siqashe esaqhatha umfana Wepiki nabantu ngokuvele sishaya impempe sengathi siyahlasela. Saphuma saqamba amanga sathi siyahlasela, sashaya impempe ukubiza umphakathi ngoba sibalekela ukukhokha imali yerenti. Nokuthi umfana Wepiki wafika singekho wathatha ingane akulona iqiniso lelo. Sahlaba umkhosi esengaphakathi endlini ethi-ke uzoxoxa naso. Kuyimanje-ke sesishaya sachitha sekho nakhona emqasheni akwaziyo ukuthi sikuphi. Chaza uMancamisa. Isiqashi-ke kuthiwa kusona esaseNingizimu Afrika, siqhamuka emazweni angaphandle e-Afrika. Uthe nalo mculi-ke usephapheme esibhedlela kodwa-ke akakaphumi ngenxa yokuthi walimala kakhulu ekhanda. Uthe-ke nakuba-ke uyaphila kungenxa yokuthi akophelanga ngaphakathi, okuyinto athole ngudokotela ngesikhathi bemxilonga. Kwenzeka lokhu nje lo mculi besanda kugana kanti namashwa alokhu emlandele njalo. Nyakenye-ke uyadutshulwa wacishe wafa wavuka esibhedlela. Sekuqaleni kwalo nyaka-ke nakhona-ke waba nenkinga umuzi wawubushawa umphezulu phecelezi izulu-ke. Kusukela-ke limele abantu bebelikhuluma izinto ezahlukahlukene ey'nkundleni zokuxhumana. Kukhona abangamthandi, abangabalandeli bakakhuzana ngenxa yokuthi usanda kuphumela ubalethi-ke akaqashwa nje emcimbini ngoba-ke uvalelwa yilo mculi. Khona abemfisela ukuthi alulwama khona-ke azochaza kahle uhlangothi lakhe ngalolu daba. Ngesibhamu sakhe okuthiwa sathathwa umphakathi ngesikhathi ehlasela kuthiwa sisemaphoyiseni. Okhuluma namaphoyisa aseGoli uthi Nicoleni Mavela Masonto beqinisekisile ukuthi lo mculi ungaphansi kweso lamaphoyisa esibhedlela, futhi-ke uzokwethwesa icala lokuzama ukuthumba nokuzama ukubulala. Ngokwecala avulelelwa nakulona kuthiwa wayezama ukuthumba ingane neminyaka emibili nokudubula esixukwini ngesikhathi evenjezelwa umphakathi. Ngaza ukuthi izona ezihamba phambili njengamanje kwi-Radio Inkezo. Make sure ya subscribe, silandela ku-Facebook @Radio Inkezo. Sikhona futhi-ke naku-TikTok Radio Inkezo.